Ngithi mina iPolo, ayikho imoto engithanda njengePolo. IPolo imoto yami yokuqala. Ngiqala ukuba nemoto, ngathenga iPolo. Ngangilala ngingadlile, ngibhajekhe ukuthenga iPolo, ngaze ngaba nalo iPolo. Futhi ngihamba nje ngePolo ngo-2016. Ngangiyibona vele ukuthi, yabona, ngiyinkinga-ke manje. Ngangivele ngifisa uba nje vele mase ngimdala, le nto engiyiyo vele, le vele ngiyifisa vele. Ngifisa ukuba mina nje mase ngimdala, ngifisa uba nje bese ngiba nomfazi omuhle, yabo, noma ngingakamtholi-ke yena. Kodwa iPolo, abantu aba-understand, angikwazi. Ngangilithanda, namanje ngisalithanda. Ngingahlala nje ngingalithandi. Sengiliphiwe ngabalandeli bami, bangipha phi, bathi nanti, bengipha ngeyi-40. Abalandeli bami ngiyabathanda nabo, nePolo abangiphe lona ngiyalithanda. Bazokhuthela kanjani ukungipha futhi something ngelinye ilanga bengivotele, uma ukuthi mina ngithatha kancane into abangenzele yona? Hayi, ngiyalithanda nje mina iPolo. Ngihamba ngePolo njengamanje, futhi nje yonke imoto angisenendaba nayo.